Angibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyelela khona lo mfanekiso oqoshiwe mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka Mbanjwa umshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula Tjatshatsha uTjatshatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo bafowethu nodadewethu kuhlala kuyintokozo ukuthi ngifike ngiyimpunga yesintu la ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV. Engifisa ukuthi ngikwethule bafowethu nodadewethu ukubonga kakhulu i-channel yethu ikhulile kakhulu ngenxa yakho mbukeli wempunga yesintu TV. Ngibonga kubona bonke abantu abathe bathatha ithuba lokuthi ba-subscribe kwi-channel yethu enkulu. Ngiyacela ukuthi nawe ongaka-subscribe siyacela ukuthi usubscribe kwi-channel yethu enkulu ngoba la sifisa ukuthi sifinyelele khona sifisa ukufinyelela ku-100,000 subscribers. Ngiyacela ke nawe mbukeli wempunga yesintu TV ongaka-subscribe kwi-channel yethu enkulu ukuthi usubscribe ukuze i-channel yethu izokwazi ukuthi ikhule ngale ndlela esifisa ukuthi ikhule ngayo. Ngiyabonga futhi bafowethu ngokuthi niseke impunga yesintu nithathe imfanekiso eqoshiwe nidlulisele kwabanye abantu nokubuka nje imfanekiso eqoshiwe yempunga yesintu. Lokho thina njenganempunga yesintu kuyasivezela ukuthi umsebenzi siwenzayo ubalekile phakathi kwesizwe sonke sikaphunga noMageba. Ngiyacela ke bafowethu nodadewethu ukuthi nonke babukeli bempunga yesintu TV izinto enizifisela zona kulonyaka ebenizifisela zona ngonyaka ophelile zangenzeka kulonyaka siyimpunga yesintu. Siyacela siyafisa futhi emathongweni anembethe nakumkhulu omkhulu ukuthi konke ebekade nikufisa kufezeke kulonyaka ukuthi konke enizifisela kona ngaphakathi enhlizweni zenu sengathi konke bafowethu nodadewethu ngahamba kahle kodwa nangu umphako engininikeza wona. Impilo yomuntu bafowethu nodadewethu inqike inkomo kubantu abangasekho. Ithongo eliphile emoyeni lidinga umuntu ophila ngokwenyama ukuze nali izinto zalo zikwazi ukuthi zenzeke. Umuntu ophila ngokwenyama izinto zakhe zidinga ithongo eliphile emoyeni. Labantu bobabili bafana nezandla zona ezigezanayo. Uma wena izinto zakho uzozenza ngaphandle kokulibikela ithongo into zakho angeke zakwazi ukuthi zenzeke kahle. Kodwa uma izinto zakho uzothi uziqala ukuzenza ubikela ithongo na kanjani bafowethu uzokwenzeka ngendlela ekuyiyona nangendlela okade ulindele ukuthi zenzeke ngayo. Ngiyafisa ke bafowethu ukuthi umuntu nomuntu athi eqala izinto zakhe kulonyaka bafowethu athi uqala unyaka akhulume namathongo awanxusa amathongo amembethe ukuba mlekelele kona konke akufisayo kuzona zonke izifiso zakhe kuyona yonke into afisa ukuthi ayenze. Uzokhumbula ukuthi kuyenzeka phakathi komuzi uthola ukuthi impepho yakhona ingcolile nokwazi ukuthi nisondele emsamo nizoguqa nishisa impepho kodwa kukhona ukuphahla esake safundisa ngako la kwi-channel yethu impunga yesintu TV. Kobaleka ke mbukelo wempunga yesintu ukuthi ukwenza ukuphahla ukhulume namathongo akini ukhulume nabantu abakuphethe ukhulume nabantu abakwembethe kube yibona abakwesekayo ukona konke okwenzayo bese emva kwaloko kuyakhuleka ungakhuleki kanti okwakabike emathongweni kuyiwona kwembethe. Uzokhumbula phela ukuthi umkhulu omkhulu wadala wona amathongo ukuthi kube yiwo aphethe impilo zethu kube yiwo asenzela izinto. Uma thina sizoweqa wona siphuthume kuyena umkhulu omkhulu izinto zethu zohamba kancane kakhulu kanti bengafanele ukuthi zihambe kancane ukube thina silandele indlela yena umkhulu omkhulu awetheme idala wadala ukuthi izinto zokwenzeka ngayo. Ngiyacela ke bafowethu nodadewethu ukuthi niqhubeke njalo nokuthi niyeseke impunga yesintu niqhubeke njalo ngokuthi niyibuke imfanekiso eqoshiwe niyithathe nidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izokwazi ukuthi ibe usizo olukhulu. Uma kuukuthi bafowethu kukhona la nithinteke khona ngonyaka ophelile nozakwethu esibabizayo la kwimpunga yesintu mhlambe banganiphatha kahle kwakhona ungethembeki abakwenzayo emsebenzini wabo, ngiyacela mina njenganempunga yesintu ukuthi ningishayele kuzona inombolo lezi nikubike konke okubi nokungazange kunijabulise obekwenziwa ibono zakwethu ngokwazi mina ukuthi ngikhulume nabo. Kodwa ke bafowethu ngiyafisa futhi ukuthi uma kukhona abakhona koza kwethu abathe benza ukungathembeki ngithi bafowethu akukhosoka lingenasici ngiyimpunga yesintu ngiyabaxolisela kakhulu kuyenzeka umuntu uthola ukuthi mhlambe uzoba nephutha hayi ngoba nake isigebengu la kwi-channel yethu bafowethu asisoze sanibizela abantu abazokwazi ukuthi baniqole benze izinto ezingezinhle. Uma kukhona wakwenza into efana naleyo namanje ngiyaphinda anokushayela zona inombolo lezi nisithinte thina njenganempunga yesintu nikubike lokho ukuze sikwazi ukuthi sikulungise siqhubeke sisebenze kahle. Ngiyacela ke futhi bafowethu ukuthi ke niqhubeke njalo nokuthi nisiseke umsebenzi wethu nizithole incwadi zempunga yesintu. Ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu amava ahlabahlosile
uyokhuluza ukhokhoba. Kanjalo nencwadi ethi entsha bafowethu indlela yesintu besithembisile ukuthi izophuma ngonyaka ophelile kwangenzeka ngengqinamba ezithile inkampani yethu eyabhekana nazo. Kodwa ke bafowethu njengoba unyaka usuqalile kuyona inyanga le kaMasingana so nazisa na kanjani uma siphumile ayiqhubeke bafowethu ibe nesasasa njengoba kade inesasasa ngonyaka ophelile bonke abantu bakwazi ukuthi bazitholele zona incwadi le entsha esihloko sithi indlela yesintu. Uma useThekwini uzokwazi ukuthi uyithole lapha eMphelandaba ema-office wethu alapha eWestwalk ku-4th floor office number 420. Uphinde futhi uyithole lapha esitolo sakwa Adams and Greeks esidayisa incwadi esilapha ku-West Street. Uma useMaritzburg uzoyithola futhi lapha kwa-Adams and Greeks oku-Church Street. Uma kuwukuthi uphesheya kwezilwandle noma futhi ukude nalezi tolo uzosithinta kuzona inombolo lezi ozibonayo la escreen sethu ushayele kuzona thina sobe sesenza inhlelo zokuthi sikuthumelele zona incwadi zethu. Asibonge kakhulu ke babukeli bempunga yesintu TV. Nakulo nyaka impunga yesintu yanithembisa ngokuthi izoloku iqhubeke njalo nokunika izinkulumo ezakhayo nezinkulumo ezizokwazi ukuthi zinilekelele ekutheni nikwazi ukubuyela kwindlela yesintu eyayikade ihamba okhokho bethu nomkhulu bethu. Ake sithi ke nje impunga Inosa ngase ngife